Sanibonani molweni abusheng dumelang sanibingelela futhi sanamukela kuhlelo lwethu izinto ziyenzeka. Siyathemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje. Siyacela ukuthi mawukuthi bumusha kuleli khasi lethu ucindezele usubscribe mawukuthi awucindezeli ukuze uthole indaba ezintsha njalo mangabe siyiposta bese uhlale uinformed ngesikwenzayo. Siyabonga. Namhlanje sokhuluma indaba ethinta imfezemnyama. Umfezemnyama iyahlaselwa njengoba sazi sonke ukuthi iyahlaselwa futhi izinto ziyenzeka ikhiphile video malana nokuhlasela kwayo. Ngizoshiya ilink yakhona la ngaphansi. Into eyenzekile imfezemnyama iyahlaselwa. Abantu ke baba nokukhuluma phansi kuma comments. Bakhuluma abantu basho bathi bacabanga ukuthi ubani lo yena uculo le ngoma eyayicula lapha. Uma ukuthi awukhumbula ukuthi sasikhuluma ngani ungachecka kwilink nezansi ucheck ukuthi sasithini ufuna ukuthi futhi ingoma yayithini uzofika uyithola. Into eyenzeka ke imfezemnyama yathi akuyona umculo wengoma thizeni le eyaculiwe lapha ngezansi eyaculwa umculo thizeni. Izinto zenzeka ibe siyalandelela kahle ekuthenini ama comments noma abantu abakhuluma ngezansi mu comment section bathi Uphindamshaye ucula ingoma. Salandelela ukuthi Uphindamshaye uyena ucula kanjani ngoba iphimbo lemfezemnyama salazi. Sasihamba ke silandelela ukuthi Uphindamshaye ucula kanjani ukuthi ucula ziphi ingoma futhi. Enye futhi comment yavelayo yaphela yathi ingoma ikasonakali umfoko kamncwane. Sacheka funa lapho ukuthi ubani ukuthi usonakali ucula kanjani. Salandelela sanithola usonakali ucula kanjani. Samlalela ngokwethu thina sezwe nathi ukuthi ucula kanjani futhi. Futhi empeleni ngisho ngithi izinto zenzeka seziyazi ukuthi ucula kanjani usonakali ucula kanjani futhi Uphindamshaye. Namhlanje into esizoyenza sizoveza futhi again bonke abantu ukuthi bacula kanjani njengoba thina sisazi nje sizovezela wonke umuntu owalandela udaba lemfezemnyama nokuhlasela kwayo malana nengoma eyicwasa abokufika kuleli izwe lethu. Sizoqala ngeke abani ingoma ngekasonakali umfoko kamncwane uze ukuthi ngabe kuyahlangana ngoba abantu behlanganisa nje bethi ngaba awuyizwe nansi. Yebo ke yileyo ke ingoma kasonakali umfoko kamncwane ekade kuthiwa uyena okungaba uyena futhi oyicula noma oshaya le ngoma leya ecwasa abokufika. Kube siqhubeka sahamba sawalanda futhi kabani ingoma yaPhindamshaye. Safike samthola Uphindamshaye sayasimshayela futhi Uphindamshaye ke ngocingo samfonela njengoba unakasonakali bengatholakala ecingweni bengatholakala empeleni nje at all ngoba nencingo zakhe bengatholakala nama contact details zakhe atholakala ndawo. Sase sithola Uphindamshaye samcinga samthola sayithola cellphone number yakhe samshayela izinto ziyenzeka channel samthinta. Ya yena bengathi ngufonele vele ngikubuza ngodaba lena kanale ngoma khumbula. Oh yebo okay ngiyathola vele igama empeleni ade liphakama kuthiwa ungaba umunye okuthiwa usonakala emncwango. Ngathi usonakala yabo nawuphela ngathi ngibhekele ngala esekwini ukuthi ngempela ngaba ngekho umuntu othula ngoma akuyona ya. Okay hayi akunankinga bhuti. Okay ngiyabonga. Sure.
ngibona abantu abatholakala ukuthi beyikhulumele laba iMFEZEMNYAMA kanye nayo Uphindamshaye bakhulumile-ke. Kodwa nansi ingoma Uphindamshaye eculila yona-ke naye engifuna ukuthi uma ubuka nayo kuyahlangana vele ukuthi kungaba ukuthi njengoba abantu bebehlanganisa nje akulalele nangu Uphindamshaye. Yebo-ke ilazo ingoma zakhona yamnandi ingoma. Kodwa-ke besizokweza namhlanje besohlambulula amagama noma sohlanza amagama abaculi abathintekile, ngoba ngokuzwa kwami mina empeleni bacula njengemfezi Uphindamshaye, ucula njengemfezi impela ngizwile, kanti futhi nosonakala naye ubheka landela imfezi impela ama-backing zakhe kanye noshona odlalayo futhi nawe uyawuzwa nje mawuzwa li kuWemfezemnyama ushona impela ulapho ulanda impela. Bengithi-ke namhla sohlamba amagama noma sohlanza amagama abo mawukuthi ngempela sonke sibona ngathi akusibo, ngoba ngokuzwa kwami mina ngathi akubona shuthi umuntu oyena ucula ngoma ngokwami mina noma ngokwethu sizinto ziyenzeka usekhona la ngaphandle futhi akaveli. Usungakhuluma e-comment section usho ukuthi kubani mawukuthi uyamazi, ngoba kumele vele gcina konke, ngoba manje sekubuka abanye abantu ngabi buka sengathi bona abaphehla udlame noma bekhuluma ngodlame begqugquzela ngesikhathi zodlame, ngoba phela ingoma yathi imiphuma kwakade kukhulunywa ngesaga noma ngezinto ezinegemegeme ezazenzeka kuphi eGoli la okushaya khona abantu bokufika. Siyabonga. Mina nawe ake sidibane ngokuzayo.